Oh, igama lami Khumbulani Gumede. Ngisuka eNewton eMatendeni. Ngihlala khona. Bengisebenzisa nje iklinikhi yakhona. Yasiba nenkinga-ke ngenxa yekhukhula. Ngihlala emgwaqeni uDube Road. Okay. Level 49 yas number. Yes. Ngibile nenkinga esifo lesi se-TB. Yes. Ngayithola ukuthi hayi angimuhle kahle newuzazi emzimbeni wami ukuthi hayi angiyona lento engiyona. Yebo. Mhlawumbe mangakulekelela nje ngokuthi ke ngoba ngiyafisa ukuthi sikwenze kube ingxoxo. Wakuthola nini ukuthi unesifo sofuba? Ngikuthole lokho kumhla ka-5 November kunyaka ophelile. Ngonyaka odlule. Yebo. Okay. And then ke iziphi impawu owazizwa ngoba phela mabesitshela odokotela besitshela nodadewethu la coordinator yena uzwa nje ngendaba wena iziphi impawu wawuzizwa kuwe? Mina ngibe nokukhwehlela okungajwayelekile ukukhwehlela nje komuntu ophilayo. Yes. Kwakhwehlela nje isikhathi esingangamasonto amabili. Hawu. Kungiqina impela nje kodwa ngiyezwa ukuthi angasebusuku angilale kuyangihlasela. Ngiphinde ngijuluke ebusuku mangilele. Ngithi ngijuluke ngibethe mase ngibulile ngiyagodola futhi mangithi hayi ngibona ukuthi kunenkinga khona. Ngiphinde ngikhathale mangithi ngisuka nje ngiyokha amanzi emnyango ngikhathele. Hey. Noma kade ngilele embhedeni ngiyavuka ekuseni ngikhathele kanti kufanele ngabe ngiphumulile phela ekuseni. Hayi futhi ubeqinisile ucoordinator yena nesiyesi-ke futhi esingasazi velaphi okade ngivuka ebuthongweni phela. Yebo. Ngase ngithi-ke akuncengele emtholampilo. Ake ngincengele emtholampilo. Mhlawumbe-ke uthema usufika emtholampilo kwakunjani uzwa nje okokuqala ukuthi unesifo sofuba? Kwabanjani wazizwa kanjani? Ngithe uma ngifika emtholampilo ngabekela umhlengekazi ukuthi okungilethelana ukuzwa nginenkinga yokuthi akuphefumuleki kahle mangilele and ngikhwehlela ikhwehlela eqinile. Ngomela namanzi njalo. Wayesenginikeza ibhodlela ukuthi ake ngokhwehlelela kulona. Yebo. Ngimnikeze uzongifonela mangabe kukhona akutholayo. Absolutely.